Gangisone sibi ngeza enkosini kwathi ngegama likaJesu cela ukulizwa ibandla kancane ngathola wizwa wangethula umthwalo wangishiya neculo ngizomethemba ngoba ke ngobuya zindlela yena ke uzongiholange angisekele ezulwini ngibonge wangethula umthwa wangishiya neculo ngizomethemba nje ngoba ke ngobuya yazindle uzongiholange angisike ezulwini Yesu ngibonge phakade wangethula umthwa wangishiya neculo. Ake ngicele osetholile asifundele khona. Ngizamandla engelosi. Abahluleli chapter number 9 verse number 8. Thathe nje amavesi ngithi ayisithupha khona. Judges chapter number 9 verse number 8 siyakuma ku verse number 15. Siyaqala ukufunda verse number 8. Imithi yake yaya ukuzigcobela inkosi yathi kuwo umnqumo yiba inkosi yethu kepha umnqumo wathi kuyo ngiyakuwayeka yini amafutha ami abadunyiswa ngawo onkulunkulu nabantu ngiye ngintengantenge phezu kwemithi na. Imithi yayisithi kuwo umkhiwane woza wena ube inkosi yethu. Okay, mhlambe ungafunda uhlezi phansi anginenkinga. Bazalwane bami ngifisa ukuthi leli verse silibuke ngokujula kwalo sibese siyaliyeka. Lana kuhlangene izihlahla. Umkhosi nje wezihlahla, imbizo yezihlahla. Izihlahla ihlangene lapha zinesifiso sokuthi zibe nenkosi yazo okuyiyona ezophatha izihlahla ibuse izihlahla. Kuthiwa ke kuyiwa esihlahleni sokuqala nje abasibheka basithemba bathi wena masikubheka nje ufanelekile ukuthi usiphathe ube inkosi yethu. Kuthiwa leso sihlahla isihlahla somnquma. Kuthiwa isihlahla somnquma savele saphakamisa isandla kuleyo mbizo sathi sona ngingawayeka yini amafutha engwakhiqizayo ngihambe ngiyontenga phezulu kwezinye izihlahla. Ngifisa namhlanje ukuthi ke sibuke lezihlahla sibe sesibuka impilo yomuntu sibe sesiyavala. Uma lesihlahla sinikezwa ithuba elikhulu sokuthi uma kungena nje lesihlahla zonke ezinye izihlahla ziguqe phansi. Amen mawube khona. Yazi ngizoshumayela lapha namhlanje.
So masinikezwe ithuba nje sokuthi sinikezwe ithuba lokuthi ithuba leli lingandele abantu leli lokuthi unikezwe ithuba lokuthi nje ake usiphathe kube kanye. Sicela nje ukulidwa usiphathe kube kanye. Kuthiwa lesihlahla sabheka umsebenzi esiwenzayo ukuthi mkhulu kangakanani. Sabheka ithuba abasinikeza sona ukuthi masibheka ithuba sibheka umsebenzi. Sabona lesihlahla ukuthi into enkulu umsebenzi kunethuba. Sizwakala lesihlahla sithi angikwazi ukuyontenga phezulu kwezinye izihlahla ngoba mangeke ngavuma leli thuba kusho ukuthi amakhosi ngeke agcotshwe. Awu amen mawube lapha endlini. Kusho ukuthi mangeke ngavuma leli thuba ngalamukela leli thuba amakhosi kusukela namhlanje ngeke abe sagcotshwa. Sabheka lesihlahla ukuthi uma ngike nganqamla umsebenzi omkhulu engiwenzayo ukukhiqiza amafutha kusho ukuthi namakhosi amaningi ngeke alithola ithuba lokuzu oil wehlela phezukwabo. Awu amen mawube khona. So now bazalwane bami ngifisa ukuthi masothandaza kunamathuba okumele noma emahle uwenqabe. Nganishumayeza namhlanje kunamathuba noma enjani bazalwane bami emahle kodwa siwenze njani siwanqabe. Awunqabi ngoba lingekho lihle kodwa unqatshiswa umsebenzi owenzayo. Uthi mawubheka umsebenzi owenzayo ubheka leli thuba ubone ukuthi leli thuba lingangenza ngife kufe nabalandela emva kwami. Ake siqhubeke ke sizwe isihlahla sesibili ngoba ngifisa ukuthi ngigoqe emaduze ngibe sengidedela wena ngikiyeke. Isihlahla sesibili okukhulunywa ngaso lapha isihlahla somkhiwane. Isihlahla somkhiwane. Uthi ke umkhiwane wona ngiyakuyeka yini ubumnandi beyithelo zami nami ngihambe kuyontenga phezulu kwezihlahla. Ake ngixoxele ukuthi namhlanje kukhona izihlahla ezintenga phezulu kwezinye izihlahla. Awuthi ngikhulume namhlanje. Awuthi ngizwe ngapha bakhona obaba namhlanje ngapha. Nikhona madoda. Kukhona izihlahla ezintenga phezulu kwezinye izihlahla. Number 2 ngoba ngifuna ukusheshe ngiyigoqe kwanikezwe singese izihlahla okuthiwa isihlahla sama grapes. Isihlahla sama grapes sithi sona ngizoyeka yini ujuice othi mangabe abantu beke bawuphuza bajabule ngihambe ngiyontenga phezulu kwezinye izihlahla. Bambake kuthiwa kwayiwa esihlahleni somkhiwane. No somkhaya kuthiwa makufikwa esihlahleni somkhaya kuthe singakanikezwe ithuba. Singakanikezwe ithuba mntakangcobo sabe sasiphakamisa isandla sithi ngigqobeni mina kusuka namhlanje nibe seniza nizokhosela emthunzini wami. Uthi umbhalo weBhayibheli lesihlahla lesi yisihlahla esinamefa. Mawungakhiqizi lutho akhona ameva akhiqizayo. Awu amen ushone phi lapha. Ma ungakhiqizi lutho akekho umuntu ohlela ongenzi lutho. Awuthi ngijulise kancane. Bazalwane bami akekho umuntu ohlezi ongenzi lutho. Nothule ikhona into ayenzayo. Uzoba nenkinga mawubheka umuntu ngokuthula uthi is-aram less asikwazi nokukhuluma noma ethule ikhona into ayikhiqizayo. So lesihlahla lesi savele sathi lesihlahla ayozani izokhosela ngaphansi komthunzi wami. Uthi umbhalo weBhayibheli lesihlahla lesi kwakuyisihlahla esinamefa. Kazi zingakho izihlahla ezintenga phezulu kwabantu namhlanje ezinamefa. Kazi zingakho izihlahla ezithola ithuba zazontenga. Kazi bangakho abantu abathola ithuba bazontenga phezulu kwethu. Kokunikezwa nje ithuba lokufakaza namhlanje kuthiwa akakafakaze mayiqeda ukufakaza abesebuye zontenga phezulu kwethu. Kokunikezwa ithuba lokuthi nje akakacule kule Sunday amayiqeda ukucula abeseyabuya ezontenga phezulu kwethu. Awuthi ngisho enye into amakholwa angayithandi ukuthi esontweni akukhulunywa ngeexperience. Ngekuthiwe ayi ivangela lina experience.
Bazalwane bami, iyasebenza lento okuthiwa i-experience. Uba nenwele ezimhlophe nje njengombaba uMkhize kukhomba i-experience nesigaba sempilo esesiphilile. So awukwazi ke zithi zimnyama zinjena ke ucabanga base ulingana nomuntu oneyinwele ezimhlophe. Yingakho umbhalo eBhayibheli ethi noma ngihambe esigodini sethunzi lokufa ngikwesaba okubi usho ngesigodi eseke wedlula kuso. Kunabantu abashumayela into abangakaze bedlule kuyo. Kunabantu abakhuluma ngento abangakaze bayibone. Yingakho kujwayele ukukhuza omama basesontweni ukuthi uma ungakaze ushonelwe indoda hlala phansi uma amakhosikazi eshonelwe indoda. Amen mawube khona sanibonani ngoba uzoba nenkinga yokududuza ufakaze ukududuze lo mama ngendoda emshonele yakhe indoda isaphila. Mhlazana ushonelwe indoda yakho uyokhala izikembezi ngoba wakhuluma ngento ungakafiki kuyo. Sikhuluma ngento okuthiwa nje experience uhambo liyakhaunta ukuthi so uhambe kangakanani. Ngeke bazalwane bami mina sengimdala akwazi ukuphenduka umuntu namhlanje simzwe ngoba ememeze vuta sibe sesithi awusekhulile. Umuntu ukhula ngokudlula izimene ezithile. Sikubona ngezimo odlula kuzo ukuthi ukhulile. Sikubona ngezimo odlula kuzo ukuthi umncane. Umuntu uthi mangabe ehlelwa izinkinga ehlike ezingeni bese simbeke kulo sathi mdala azowe ezingeni lobuntwana. Sithi wenza ubuntwana ke manje lo muntu. Ngizoqhubeka kancane ngoba ngifuna ukuthi nje nginothe ngibese ngiyahamba. Ngeke bazalwane bami sikholwe ingekho into yokuthi indwele nje ezimhlophe sisikhulumela ukuthi kukhona izimpunga zevangeli. Hayi angikhulumi la ngomuntu kuphenduke ngoba enenwele ezimhlophe aphenduke bese sithi ngoba enenwele ezimhlophe esho ukuthi sene experience. I-experience ayithengwa. Mla ungathi ngangizwa kamnandi. I-experience ayizwa njani bazalwane bami? I-experience ayizwa njani? Ayi kukhona abantu babe njengoba kuDisemba nje abasawiswa igama elithe Disemba. Masithi January asukume futhi afana nabantu bonke ngoFebruary masithi nje November qale izinyaka zisuyisekelo zakhe. Uyazi awuthi ngikhuluma lento kukhona abanye abantu bakholwa ngoba besemakhaya. Angathi babathatha nje manje noma ngathi wasebede ibanga balihambile umthathi ombeka nje esidlidlini saseThekwini uwengena. Engena ngomnyango nje engena ehlangana nabantu awiswe nje ukuthi nje sethole enye environment. Abanye abantu umbona ngokungena ezimeni umuntu ukuthi ukukholwa kwakhe soqiniswe kangakanani. Singaxoxa kushona ilanga ngoba enye yezinto okumele uyifunde ukuthi ivangeli lakho ungalakheli ungalicikise ebantwini. Amen ushone phi lapha namhlanje. Ivangeli lakho ungalicikise ebantwini abantu bayajikelana. Awuthi ngikutshele futhi abantu abajikelana kakhulu yilabo abakhuluma ngezilimi. Ngeke usawakhona amen kodwa ngiqhubeka kancane. Abantu abazokujikela endleleni yokukholwa akubona abantu abangakholwa kodwa uzojikelwa yilabo abakhuluma ngezilimi ozothi sekujikela uthi uyafika uyena oqulu ukudlula bonke abantu. Amen mawube lapha endlini. Abantu abazotesta banyakazele lento yakhe yokukholwa bakwenza ukukhiqiza amafutha abekho kude abekho ekhaya yilabo abantu ohamba nabo. Athi ngibuza umbuzo wenze njani mangabe ucindezelwa ukhanywa ujusi umuntu omthembileyo. And into ofuna abazali bayifunde ungamrate umuntu ngokukhuluma izilimi. Ungamrate umuntu ngokushumayela. Ungamrate umuntu ngokuhlabelela, mrate ngohambo. Mrate ngokuthi uyakwazi ukuyihamba ngoba kukhona abantu abazalwane bami ongathi mangabe umbona bengathi ungamqhinele epulpit. Uthi asimqhinele la ahlale la ngoba mayike waphumela ngaphandle iphelile yonke le nto yokukholwa. Abanye abantu awuthi ngitshene ngibese ngiyakuya ngoba imvuselelo le. Abanye abantu bakholwa esontweni kodwa emizini yabo emakhaya abo abakaze bahlangane noJesu.
abangalishumayela ivesi elithi asikho isikhala esilolelo wena esiyakuphumelela besho belala beqamela ezibhamini. Awuthi utshela into ongayazi abanye abantu bangakushumayeza ukuthi akuyiwe enyangeni kodwa bona beye esinyangeni. Abanye abantu bangakushumayeza bethi hey awenziwa amadlozi asenziwa into zamadlozi kodwa bezenza bona. So ivangeli lakho ungalinikise ebantwini abantu bazokujikela abantu bazokulahla abantu balahla uJesu ebanikela izinkwa. Yakhuluma lapha manje abantu balahla uJesu ebanikeze yini kuke abanikani wena abantu ukuba bangakulahli. So umuntu awumrate ngokushumayela awumrate nokuba umkhulu kangakanani. Omnye kumbheke nje umbone isidudlu uzumthemba uthi wazwethembeka lo muntu kanti uthemba inkunzi balanga. Ngabuza omunye mina ekhala kwelinye ibandla kuthiwa hey abantu bakhona bayayeka ukusonda bayayeka. Ngabuza umbuzo ukuthi akekho yini osalayo kulaba babelewani beyeka abantu beyeka wathi awukhona bahamba bafike baphinde bakufice yena bahambe baphinde bafice yena. Uyangizwa ayo bahambe baphinde bafice yena bahambe bonke mhlazane bebuya bezolunguza bathi bafika usekhona lo ngathi mina checkani ukuthi akusiyena yini obakhiphela ngaphandle labo bantu ngoba kukhona abanye abantu ocaka ukuthi bahleli ngoba benzinzile kanti yibona abantu abakhiphela abantu ngaphandle. Uamen ushone phi lapha bazalwane bami ivangeli lakho othi ngiphinde uthi lo mbhali zakhuluma ihlahla kwaphakamisa isihlahla somkhaya sathi mina ngizoniphatha kusho isihlahla esinameva. Wenze njani mawuphethwe isihlahla esinameva? Wenze njani mawuphethwe isihlahla esinameva? Noma ungathi uphuphile ebusuku akethembi ngisho lelo phupho lakho. Noma ungathi ngibona umbono mntaka Ngcobo uthi ngibona umbono kunombono akethembi nalowo mbono wakho ngoba yonke into enhle yonke into efikayo yonke imiyalezo ucabanga bizofika ngaye. Kukhona imiyalezo engeke ifike ngawe noma sawukhuluma ngezilimi zabantu noma sawukhuluma ngezilimi zeingelosi. Khona eminye imiyalezo ezofika ngabantu abajwayele abadelelekileyo okumele nawe uyilalele. Enye into ezolimaza amakholwa ukucabanga ukuthi isonto ngelomuntu oyedwa. Isonto akusilona lomuntu oyedwa. Isonto ngelabo bonke abantu abasonta kulelo sonto. Sizokuziba sikuzibe ngoba siyakubona isonto lenze lakho. Kufe into sikuzibe. Sikuzibiswa ukuthi sesikubona ukuthi nje isonto sowulenzile lakho. Sithi akayenze yena phela. Akayenze yena. Qhuma itiles phansi sithi akalithenga yena. Ufiwindi sithi akalithenga yena ngoba ulenzile lakhe. Isonto ngelethu sonke thina sisuke sikhonza khona. Bangeke kulunge bazalwane bami ukuthi sihlangane kanjena siphume singayixoxa ke indaba ezinkulu kangaka sokuthi unomsebenzi omkhulu okumele uwenze la usonta khona. Oh sengishilo. Lalela ke abanye abantu njengoba ngithi banomsebenzi omkhulu okumele bawenze. Omunye uyazibuza namanje ba ngizowenza kanjani? Nalungisiza indaba sinama iyawisa le pulpit. Uthi ngizowenza kanjani? Ngizowenza kanjani umsebenzi omkhulu ngoba baphikisa kona lokho. Uthi mntancane asikubonga simshayela izandla uncayela wenze kahle wasukuma. Ukuthi nje nisibuyisele imvuselelo. Ukuthi kulesizukulwane kube khona abantu bazovuka bamisa imvuselelo. La abantu bonke beyigxeka khona imvuselelo. La bonke abantu beyikhahlela khona imvuselelo. Abanye bayikhahlela ingoba bayafisa kodwa amandla okuzenza awekho. Ma angikhulumi ngamandla okwenza ngoba unamaminzi unemali. Ngikhuluma ngamandla okubona izinto ezingaphezulu kwezinga lemali ngoba imvuselelo yenziwa ngemali kodwa imvuselelo yenziwa ngamandla ongaphezulu konke. Uzoba nenkinga mawucabanga ukuthi umkhumbi kaJehova uhanjiswa imali. Umkhumbi kaJehova uhanjiswa ngabantu abadelelekileyo. uJesu wagibela imbongolo washiya amahashe ekhona. Ungizwile Ngcobo? uJesu wagibela imbongolo washiya amahashe ekhona washiya iminyuzi khona wakhetha imbongolo. Ake simvumele uJesu kulesizukulwane sethu agibele imbongolo ayithandayo. Ngisaqala ukushumayela kwakulo ntu uzowa.
kusho bona laba abashumayela bathi uzowa lo uzo bakubona ngiqhubeka wathi hayi uzowa once washadelwa nje uzowa ngashadelwa wathi hayi sazomnetha izinto uzowa namhlanje basamangala ukuthi yini edala ukuthi umuntu angawi umbuzo omkhulu ukuthi yini ebambe bona bangawi othi ngiphinde ngisho lento bese ngiyangena kuleli verse ngoba ilona verse lami lokuvala bazalwane bami imvuselelo ineyinkinga nama challenges akhona amen uma bekhona ngapha ngabe ngakhuluma namadoda nje ngoba uNkulunkulu uvusile amadoda kulesizukulwane esiphila kuso uvusile amadoda bakhona omama futhi nishilo nathi niyabagcoba niyabenza konke izinto kodwa uNkulunkulu uthembile amadoda ngoba umyalezo omkhulu unikezile amadoda uzoba nenkinga ke uthi uphethe mandate bekhona umuntu oyikhahlelela ngaphandle leyo mandate yakho athi hayi baba ungathi sophapha kakhulu ngathi soyaqina baba ake uhlise kancane bazalwane bami into yemvuselelo inezimpi nama challenge ingakho umuntu oyimisile kumele simthandazele simzilele nokudla simcela isibusiso soNkulunkulu ngoba imvuselelo ayilwiswa ngabathakathi ilwiswa nangabantu abakholwayo. Oh amen ushone phi namhlanje imvuselelo ilwiswa nabantu abanjani abakholwayo. Bese ubuza umbuzo ukuthi lo muntu olwisa imvuselelo washumayela waphenduka bani? Awuthi ngisho lento kona abantu ebesibethembile esothi yafika ezulu nabekho. Umzulu uJesu uthi uthi akusibona bonke abathi inkosi abayongena embusweni wezulu kodwa yilabo benza intando yakhe. Uyingakho umbhalo weBhayibheli athi befundisi bamningi ngabefundisi abaningi. Ushizo yini uJesu mayisho lezo indaba ingoba abantu uma ike wathola ithuba lokuhlala esihlalweni uyakhohle ukuthi naye ngumntwana kaNkuluNkulu. Ngizwile kanti uma umuntu eke wathola ithuba lokuthi abe nesihlalo esondweni uyakhohle ukuthi naye ubizelwe ekuthandazeni. Ngakhuluma mntakancama nabanye abafundisi ingiphatha kabi lento kaJanuary yama fasting kaJanuary uthi bamemezele bathi no 21 days fasting uthi yahlangana naye KFC maye uthi yahlangana naye KFC maye nangu uyadla nje ubese uyazibuza ke manje ukuthi kanti befastiso bani yabo sekhohle ukuthi naye uyingcenye yomzimba kaKristu uma eyingcenye yomzimba kaKristu mazimemezela umthandazo ukuthi wazi emthandazweni naye kumele abe khona emthandazweni. Oh amen ushone phi lapha kumele na yenze njani abe khona emthandazweni uma kuzila ukudla makabe khona. Enye yezinto elimazile abantu balesisizukulwane ukuthi umuntu mangabe sakamnika isikhundla asiqhawule sonke mhlanzi samnika isikhundla ngeke aphinda asiqhawule. Uyazi umnyuzo ungabusazi ukuthi lo muntu wayivele wathini kanje ngoba engakakholwa hey wayengabe sibingelele wayenza silinde lapha eminyango siqhawule sonke fana nomuntu mayengakabi nayo imoto ungabe kuthemba ukukholwa kwakho umuntu mayengakabi nayo imoto. Ngiyasho ngiyakutshena mina ungakuthemba ukukholwa kwalowo muntu mayengakabi nayo imoto uzombona imoto yakhe njengoba egibeleza amakholwa mase nayo yena akagibezi umuntu. Uncama uma engumlungu angafaka izinja ahambe nezinja zivele ngamawindi noma afaka amakholwa. Amen ushone phi lapha namhlanje kodwa kulungile ngizoqhubeka kancane ngoba ngenye yezinto elimazile abantu abanye abantu abasaya esontweni ngoba bathe bezofuna uthando bathi bayafika uthando alukho esontweni. Awuthi ngitshele enye into mntakanyawo abantu abangayazi ukuthi esontweni sokwahlala ecushweni manje. Akushumayeze wena mla esontweni sokwahlala ecushweni. Ingakho eqala abantu bebegcola umoya okuhlambuluka behlambulukile bebengalinyazwa noma yini. Namhlanje abantu balinyazwa ukuthi awumbingelelanga. Yabo? Akathi uzoliyeka isono ngoba awumbingelelanga ngoba lento sekwaba yipride lapha kuye. So wagqoka ijazi lempakamo la ngena awumuzwa yini uDavid uthi akangiyikhumule lezi ngoba zingilingani. Khona izinto kumele uyikhumule abantu bathi zigqoke. Yazi ngiyakhuluma kodwa lapha namhlanje kunezinto kumele uzenze njani uyikhumule abantu bathi zigqoke bathi ziyakufanela futhi. Ngithi ke esontweni so ngisho ngaba iworship team
ngaba uthisha baka-Sunday school, ngaba obavangeli, ngaba ngamadikoni, ngaba oba kuqushelwe namhlanje. Ngiyakutshela mina ngoba wena ukazazi lezo zinto. Kuqushelwe, akuqushananga ngelinye ilanga futhi koshawana ngendlela engibona ngayo. Ngelinye ilanga ukubona bephucana ama-mic, ku-TikTok izephucana ama-mic, athi omnye uqala mina nomnye athi qala mina nomnye ngeke ngabona nesonto lakho lesiphambano esitshekile bebanga ama-mic. Bacula amathathu nomnye waqaga nomnye waqaga ngathi mina kuqushelwe lapha esontweni. Ake sithi sanibonani. Sanibonani. Ngenzela ukuthi uyakulwa isonto ubusazi ukuthi uya ezinkingeni ezingakanani. Isonto akuyona lento bakutshena yona bathi indawo nje enhle. Abantu bakhona. Buza uMoses. uMoses uthiwa wagibela entabeni, mayefika entabeni wathiwa we Moses thatha isandla sakho usifake ekhwapheni. Kuthiwa wasithe ekhwapheni, mayethi uyaskip sigcwele uqhoko. Uqhoko luhlangana laphi manje ne? Ngafaka isandla kwaphuma uqhoko. Sengishumayele kangaka mangidonsa kuphuma uqhoko, yabo? Amen ushone ephi namhlanje. Okusho ukuthi kuyenzeka noma uMoses elida abantu engcwele ehlele entabeni kodwa mayifaka isandla kubuye enye into namhlanje. Ngakhuluma kancane ngemvuselelo. Imvuselelo akusilona isonto. Imvuselelo injani? Akusilona isonto. Uyazi ukuthi mina ngeke ngashumayela kwenye indawo, ngashumayela ngakhinda into zamanzi. Yabo into zamanzi. Akade nami ngikhuliswa eFaith Mission kusho kanje shaya into zamanzi. Ngazithinta lezi zinto. Kwalimala wona amakholwa ase5. Kwalimala wona amakholwa ase5. Elingaze ukuthi asikhulunywe lezi zinto zokukhuluma ngamanzi ngoba nathi sesiyayizama sesiyazenza. Yabo? Uxakeke manje ukuthi hayibo kanti sizoshumayeza obani? Sizoshumayeza sizohamba nobani uma ngabe laba bantu ebesithi sibashumayeza ivangeli nabe beshumayela ivangeli uthi uyahlangana naye wenza umsebenzi weyimbuzi namhlanje. Kuthiwa uyena umphathi. Ngiyashumayela nje kodwa ngiyagoduka futhi. Uthola uba maye lo muntu eseshumayele kangaka. Ingakho izingane zamakholwa sazowahlupha amakholwa ngoba ehlulekile amakholwa ukufundisa nokutrain izingane zabo ngokukholwa. Uzothandaza ngeilimi zokuqhwethela izingane zakho. Zithi thina sicela iziphandla. Uzothandaza ngeilimi usathi uyavutha esonweni uthi ziqhwethe zithi thina sicela usifake iziphandla thina. Sicela thina iziphandla. Ngoba uhlulekile ukutrain izingane zakho ukuzinikeza uKristu umuntu uzithathela isinqumo sokuphumela obala aphila impilo ehlukile kunamantombazana wonke akhona emhlabeni. Amen ushone ephi. Lento yokuthatha uKristu uphumela obala yehlula abantu abaningi ngoba into ofuneka uzikhethele wena kulena ke yokukhetha uJesu uphumela obala wehluke awuncengwa ngayo ngoba iyona into ezokwenza wehluke yokuthi nje uphumela obala wehluke mayinsizwa nje wehluke mawubaba wehluke mawuyintombazane wehluke wehluke nje phakathi kwabantu. Ungafani nabantu bonke, ungafani nabantu bezwe. Amen ushone ephi. Ungafani nabantu bezwe. Abantu bezwe mabangafani nathi, mabehluleke ukufika kwistandard esiphila kuso. Ufana manje ngendlela umoya ingcwele wakho osewaba phansi nawe. Ngisho noma ngathi fasta ngomhla 25 ngeke ufaste, ngathi ngebhishi ngokubona mangibuya ngoJanuary. Ngibuza umbuzo nje simple. Wagcina nje manje ukuhlangana wena nomoya ingcwele nihlangana egumbini lakho nobabili. Ningahlangana esontweni nihlangana nobabili egumbini la nithandaza khona. Ngoba manje inkinga manje ukuthi uhlangana nomoya ingcwele mawuphakathi kwethu. Awuthi ngisho into engabaphatha kabi mla mhlambe nawe ngakuphatha kabi ukuthi abanye abantu bayaphantswa kulesikhathi esiphila kuso. Ngizowushumayela uNehemia lo bayaphantswa kumele kukhale ikeyboard ikhale kamnandi ithi umbone enyuka ke manje khuluma ngezilimi ezinkulu mayike uyehla ikeyboard ivele naye ehle ngoba connected with keyboard akekho connected nakumoya ingcwele. Khulumeni abanye abazalwane ngithi mina unobaba okuthiwa umpostoli ungithi kuthiwa wakwadwalisa lapha eMaritzburg wadwalisa imvuselo yagcwala phama engenzanga amaposter
engenzanga amaphosta uthi wakuhlabelela intombazane ihlabelela le intombazane lo mama so umama ongapha manje eClermont so wayihlabelela lo mama unyakaza umuntu epheka uphuthu endlini agijima ezemvuselelweni ashibhodwe ashiphuthu lusha ngoba kunalo msindo awuzwayo angawazi abesesukuma umpostoli ungithi enze imihlola nezimangaliso lezi zingasekho namhlanje make kwabuyiswa lelo vangeli uzobezwa bethi usathani ke lowo bethe usathani lo yabo usathani lo wenza imilingo ngamandla kaSathane ngoba bayafisa ukuyofika ezingeni ayikho into ebhlungu njengokuba ubona umuntu esezingeni la ofisa ukuya khona kufana nomuntu owasuka endaweni yayiphezulu weze endaweni ephansi esefisa ukuphinda uzonda yonke into ephezulu uzonda yonke into ephezulu ngoba uyawaza amandla phezulu ngakhuluma lapha uyawaza amandla phezulu ukuthi kunendawo okuphilwa kuyo ethi make waphila kuyo wehluke ebantwini bezwe izoba yimbi indaba yokukholwa kwakho ufaka isivatho kodwa ufane nabantu bezwe awumfunde Nehemiya asehle hayi ufuna sigoduke manje kodwa asikwazi ukugoduka nje kanjalo sigoduka kunezisekelo kumele sizinyakaze athe umbhalo weBhayibheli zingasiphulwa lezikhonkwane ezabekwa ngoyihlomkhulu zingasiphulwa kukhona izikhonkwane ezatshalwa zensindiso insindiso ayishintshi noma abantu beshintsha insindiso ayishintshi noma abantu sebebhala ngokuhlanganisa sebethi soba sizayona sonke awucabange nje nawo ntangcobo soyojikeleza insika ikuthembe kangaka ukuvuka ngomoya wasensikeni sizoba nenkinga uma amandla evangeli sicalaza sihlangane nawo yazi Sunday bomele zike zidedelwe zonke zibekwe phansi kube sokubheka ukuthi ngeyiphi ezozinqofa zonke singabi neSunday efana namanye amaSunday sibe neSunday efana namanye amaSunday abahlabelelayo bahlabelela into ebheka le nomunye wenza into ebheka le sonke nje kuyabona kuba sizophuma la ingekho amandla esesahlangabezana nawo ngangifundela usekhona chapter 6 verse number 3 yeah Ncwadi kaNehemiya chapter 6 verse 3. Yebo. Amacebo ezitha ngoNehemiya. Amacebo ezitha ngoNehemiya. Amacebo ezitha ngempilo yakho. Amacebo njengoba uhlezi la kukhona abantu abaceba amacebo ngempilo yakho. Njengoba uhlezi la kunabantu esebevele baqedile ukuthi noma ngaphila ngo2026 kodwa uzophila kwizinga elifanayo. Ngiyanqabela namhlanje ukuphila ezingeni elifanayo. Ngiyakutshela uyaphuma ezingeni elifanayo ngeke ufanele izinga obokulo ngo2025 kumele kube izinga eliphakemeyo ngo2026 uthi umbhalo weBhayibheli insizwa ziyaphela amandla athi abasha bawe nokuwa athi kodwa abamethembayo uJehova athi bayathola ngo2026 kunamandla okumele wembathe uzomphathiswa amandla okunyathela ofezela abangakwenzi lutho okunyathela izinyoka zingakudli ukuthi noma ekuhlebile uqhubeke ngoba kunamandla wembetheyo othi ngitshele njengoba ula bakuhleba zonke izinsuku nangenxakwe ikholwa elithi malihletshiwe lithi ngiyakuyeka ukusonda kodwa lihletshwa yabo nje angilinganise ngomkhulu wabomkhize yabo nje basemdala abazukulu bamqamba negama njengoba semdala nje bamqamba igama bazukulu ukuthi angeze uma sebemhleba bamhleba kodwa akawushiya umzi wakhe ngoba ingane zakhe zimhlebile naye ahleke lokho ukuthi angeze bakhulunywa ngaye kanti bathi ombheke siyahleka usibani kanti yileli gama sebemqambe ngalo amen ushone happy lapha lento yokuhletshwa ikwenza ukuthi uhlukane noKristu uma ngabe kuhleba bakunikeza amandla okuqhubeka bese ufike ezingeni elifanele lapha mina mongihlebile ngiyakubuza nase ngifike kwelo zinga kuze sihambe kahle sihlambululeke ukuthi yima classmate wangathi ungihlebile nje classmate nawu classmate yami phela ngangifunda nayo classmate lo yithi wangathi ungihlebile nje mbhemu ngizwile phela ukuthi ake unginikeze incazelo yabo sengifike kuleso sigaba ngoba lento yokugcina izinto sengimdala kangaka izongimisela ngenhliziyo
uzothi uyashumayela ngingakuzwa, uthi uyahlabela ngingakuzwa, kanti ngizabuyisa into obongihlebe ngayo. Nawe bazokuhleba, uyothi ufike esontweni nje bakuhlebela ukuthi wakhala we, sifikelwe ngabanye ke kule game. Sifikelwe ngabanye abakhali ngomhlola. Sifikelwe ngenye igenge nje vele ikhala ungayazi bikhalelani, kanti ukhaliswa into oyizwayo abanye abantu abangayizwa. Uyakhuluma kodwa lapha. Funda amacebo ezitha. Kwakulotshiwe kuyo ukuthi kuswakele esizweni, naye uGashimu uthi wena abaJuda nihlose ukuhlubuka, okungalokho uvusa ugage. Funda phi na? Verse number 3. Ngiyeza ukuthi hayi manje ingelosi Ngathuma isithunywa kubo, yabo, ngathi ngisebenza umsebenzi omkhulu, isebenza umsebenzi omkhulu, anginakwehla anginakwehla. Nayi intshumayelo yami namhlanje. uyakumelana. Imani ungajahi, nayi intshumayelo yami namhlanje ukuthi umsebenzi engiwusebenzayo mukhulu ngendlela emangalisayo. Wemla mukhulu ngendlela engimangalisayo. Ngamanye amazwi mangibheka umsebenzi engiwenzayo angehli noma bengibize ezantsi. Oh nangumyalezo ku2025 manje. Ngiyakutshela nangu 2026 uza asehliki bazalwane bami, noma ngathi uyinkinga zifike zabangakanani zisibize ezantsi, sinomyalezo siwuphetheyo othi angehli, angehli, angehli. Noma ngathi imali ayikho angehli, noma ngathi umsebenzi awukho angehli. Angehli. Wehayo ungabi sehla. Athi ngishumayeze wena ungabi sehla, bazokuhleba, bazothi ufuna ukuphatha isonto, bathi ufuna ukuzenza ngcono, ungavuma amazwi abantu okwehlise. Athi ngisho enye into, ukumisa imvuselelo is not about ukuphatha isonto. Abantu bese behleba bathi njengoba Daniel nje sifuna uba umvangeli. Ungafuna into enkulu kangaka, lona walandela wama phambi kweyidumbu zabantu. Lo walandelwa sesidumbu zabantu. Uyayibona into enzima kanjani nje yokuthi noma ungafuna ukuya emlindelweni ushona khona ngoba kumele uyovula ivesi kaJohana, noma ungafuna ukuya emngcwabeni ushona khona ngoba kumele uyolokhu njana, noma ufike kudlwa amadumbe ufune kuwadle ngoba wangawadli kuzothi umvangela kawadlanga. Ungawufuna into enkulu kangaka, futhi le nto ke yasesontweni manje ino poison phakathi, bangakudlisa ngendlela abayithanda ngayo izikhundla zabo. Oh mla umthole kamnandi ngithandaze bakithi. Awu bangakudlisa, ngiyaqinisa nje ayo, ngiyaqinisa ebudaleni bami ukuthi lento uNkulunkulu ayiqala ngawe ungavuma ukwehlika. Bazokwehlisa abantu. Bazokwehlisa bathi abanye we ufuna imali zethu. Ufuna imali zethu. Bazobabuza bathi le mnikelo oqoqwa lapha uyapi? Kodwa ebhekile kune sound eqashiweyo. Ebhekile ngabefundisi abezayo kumele bafake upetrol. Ayibuza ukuthi le mali swapha, acabanga ukuthi uyayidla, kubona ufaka isuit entsha, acabanga ukuthi yileyo mali, kanti unike u10 rand noma u30 cent noma u1 rand, acabanga ukuthi u1 rand wakho ukuthengisile isuit. Yazi ngikhuluma ngobudala manje, ngikhuluma ngobudala ngoba abantu base bafuna ukwehlisa, bayakwehlisa ngayo yonke into. Bazokwehlisa. Ngangabona omunye efaka iposter wabhala omunye wathi cancelled. Uthi omnyaya i-cancel wange imvuselelo iyaqhubeka. Kusuke nje siyisikhohlana sabhala sathi cancelled. Hayi, akusiyena umuntu ongakholwa obhale kanjalo ngomunye okholwayo. Sanibonani. Asehle. Asenzenjani? Tshela makhelwane asehle. Mkhulu umsebenzi uzona. Qhubeka. Asehle. Ngathuma isithunywa kubo ngathi ngisebenza umsebenzi omkhulu, anginakwehla umsebenzi ukubuya kumelani. Umsebenzi uzomelana. Anginakwehla umsebenzi ubuya kumelani. Anginakwehla umsebenzi uzomelana. Ngiwuyeke. Ima NIV. Umsebenzi omkhulu esiwenzayo abazalwane bami. Noma ngathi unikele u10 rand esontweni, umsebenzi omkhulu lo wenzile.
umsebenzi omkhulu lo wenzile. Uyazi ukuthi abanye abantu bacabanga ukuthi into ezongenisa ezulwini ukunikela kwakho. Kanti ezulwini ngeke kubalwe ngisho nomnikelo wakho ezulwini. Umnikelo kwala emhlabeni. Sengishilo. Ngokuthi nje silungisa izinto zesonto la emhlabeni. Umnikelo ezulwini uyofika kungakhulunywa ngamnikelo ukuthi wena unikele ngamalini. Ingakho iyeke nale ngqondo ukuthi uma ukuyonikela uhlale ufuna ukuveza ukuthi uyonikela ngo100 ulona uphebeze emoyeni kanje. Uzisonto balenzeni ngesikhathi seCovid. Uzisonto lenzeni isonto. Isonto lifana noKFC. uKFC awenza ngalutho ngesikhathi seCovid. La abantu bedinga usizo, isonto lalivalele emakhoneni. Azange ulibone isonto. La namanje lisaqhubeka la ligcine khona ukuthi liyathatha kodwa libuyisela. Ngeke uyishumayele leyo yobaphatha kabi labantu. Leyo ngeke. Isonto kuthiwa mawufunda ngebandla lasendulo kwiminikelo yayondla abafelokazi nezintandane. Buza namhlanje ukuthi le ingane ezingafunda ezihlele emakhaya ezizintandane lenzani isonto. Ambano wenza ama appreciation alungile. Ambano wenza ama appreciation kanjani? Kodwa ngule nsuku mina ngishumayela ivangeli nje lihlukile elithi indoda nendoda ayifuna ukusebenza. Indoda nendoda nje ayifune ini? Ayifune ini? Ngeke uzwe ku amen. Indoda nendoda mayinzi njani? Mayisebenza kuze yondle unkosikazi wayo. Ngikhuluma nabantu ababiziwe kule insuku ngithi mina ubizo usuke ekseni ngo7 awenza ilutho uyoziya enkonzweni ngo5:30. Wonke lama hour bowusenzana. Uzoba nenkinga kulesikhathi esiphila kuso. Kulesikhathi esiphila kuso uzoba nenkinga ngoba abanye namanje bawenzela ama appreciation noma kheke abawovezanga. Kodwa abenzele ama appreciation o 10,000 uyababona baveza izithombe namhlanje. Nemvuselelo uma ngabe abantu besembalwa ngeke uyishuthe uveze banaye bivuselelo abantu basembalwa. Kodwa mayike yagcwala ugcwalisa zonke istatus. Yazi mkwenu uyakhuluma lapha manje. Ngoba abantu bafuna into ezokitaza imizwa yabo. Ngiyamemezela namhlanje asehli. Noma izwe salishintshile nevangeli lishintshile kodwa thina siyayinqumela asehli. Awizwe lishintshile bazalwane bami. Nevangeli labantu lishintshile. Uthi umbhalo weBhayibheli ngabona isimanga amantombazane elala nabafana endlini yesonto. Ngendlela nje isikhathi nevangeli lishintshe ngakhona. Isikhathi esiphila kuso sicritical ngendlela emangalisayo. Yingakho sidinga ukuthi abantu babanjwe ngamatomu ngoba mabengabanjwa ngamatomu sibi isikhathi esiphila kuso. Isikhathi esiphila kuso isikhathi esayenzeka ngamadodana kaEli. Okuthiwa amadodana kaEli ayilala namantombazane esontweni. Buza namhlanje bangakho abantu balala namantombazane esontweni. Amen ushona phi namhlanje? Izwe siphila kulo ungethembi ngisho nomuntu ohlangana naye ethi ungumzalwane ngoba kodwa kunomuntu othiwa uKristu Jesu othi mawuke wahlangana naye impilo yakhe ahlangana naye impilo yakhe ishintshe ungafani nabantu bonke. Abantu baphila ngeyinqumo zabangani babo. Ngiyaphinda bazalwane bami lento ngiyayigcizelela. Bazalwane bami izoba yimbi into yokuthi sibe yibandla kodwa ibandla lingenzi lutho emphakathini. Sibe yibandla elingenzi lutho emphakathini kuze kusuke thina siyacela umasipala ukuthi ulekelele ngokungcwaba lo muntu ulekelele ngetende kodwa imali yesonto igcwele amabhenki. Khuluma kabi ngoba treasure bekho kodwa niyangizwa kumoya. Sobatshena ngesonto elilandelayo. Sanibona lapha. Akazi uhlopha uthi uma kodwa basiqhubeka kancane. Siqhubeka kancane. Izoba yimbi into yokuthi bazalwane bami siyovela emzini kugulwa. Siyovela emzini kulanjiwe. Sithi sobabeka izandla abantu belambile. Abantu mabelambile sibathengela ukudla, sibaphathela ukudla, sibaphathela amagqongo, sibaphathela izinto abazozidla. Sithi sigida sikumoya kube sibashiyela ukudla. Uthi uJesu ngokhuluma nabantu ukuthi ngangilambile nangangondli. Athi ngathi ngangigodola nangangigqokisi. Athi umbhalo weBhayibheli abayobuza ukuthi sakubona kuphi. Athi lokho engingakwenzanga kulabo anikwenzanga kumina. Namanje unokudla okugcwele izindlu kodwa makhelwane balambile.
Kamanje sivalelene lana sikhuluma ngeindaba zombuso kodwa sobuyela emakhaya siyophila impilo efanayo. Ngenqaba ngiyoshumayela emngcwabeni wabantu abaze bawuhlanganiselwa ngumasipala ngikhona. Waphenduka insizwa ngapha ngahlangana noma wayo uma waye esangoma. Ngahlangana lo mama esangoma mangidlula ngemoto athi moya ingcwele kimi hamba ubuza lo mama ukuthi uyokholwa nini. Ngishaya reverse ngibuyele kuye. Fike ngimbuze ngithi mama uyokholwa nini? Ahleke lo mama. Athi hawu kusekuthi bangikhola. Ngimshiye nalamazwi. Kanti namazwi azosala umsebenzi. Sunday ngimbone efike esontweni. Athi lo mama ngizocela ukukhunyulwa lezi zinto. Ngifuna ukukholwa. Sibe sesiyamkhulekela lo mama. Sibe sesiyamkhulekela asindiswe, akholwe kanti insuku zakhe zizophela emhlabeni. Masazophela insuku zakhe emhlabeni lo mama wangenwa into ayazi naye. Wathi uyakhuluma kuvela impukane. Singene emlonyeni impukane ezikuhlaza. Babele simkhulekele kuleso simo samthandazela wedlule emhlabeni. Mangabe siyakhona siyovela khona ngaqala esipanga awuthenga zonke izinto zetiya ezodliwa ngamakholo azofika. Mangibuya nezinto zetiya ngafike ngayishiya izingane zakhona mayihlangana nami namhlanje sizathi asikhohlwa into wayenza sishonelwa uma wethu. Sizoba nenkinga masiyibandla ngezwe umfundisi wami uyongixolela ngezwe kwelinye ibandla kuthiwa umfundisi maye ngiqeda ngcwaba uyaqoqa umnikelo ufake emaphaketheni akhe athi ngowakhe. Wabambona nawe aqoqa umnikelo awuthathe wathi ngowami ke lo ngihamba nawo. Ungahamba kanjani nemali yabantu abahluphekileyo? Awuthini umakhelwane uthi uyakhuluma lo muntu lo wa mtshene ethi lo muntu uyakhuluma lo muntu ngenzela noma uhlangana nazo lezi zinto wazi ukuthi akuzona lezi zimpungushe nje zembethe isikhumba semvu. Ngokomthetho nje okukholwa leBhayibheli umnikelo awuthathi kumfelokazi. Ngiyabonga ayo. Ngokomthetho nje weBhayibheli nokukholwa umnikelo awuthathi kumfelokazi. Umnikelo awuthathi kwintandane. Ngokukholwa nje ngokukholwa kwevangeli umnikelo awuthathi kumfelokazi kunoma uthathe kuye uhambisa yena abese mawuqeda kumnikeza ayothandaza athi uJesu ngumondli wabafelokazi. Lento ihamba ibanga elide ihamba iziyofika kule ingane esiyisebenzisayo esizinikeza zithi abe worship team sijabulela ukuthi le ngane nje i-worship team ayifundi ayenzi lutho ihleli akekho nakayibuza ukuthi yini yakuhlalisa yini ekuhlalisile ungayikofunda abe seyakutshela athi anginayo imali ye-registration abe seyahleba ezimoya ingcwele athi mnikeze leyo mali ahamba uregister ujabulela ukuthi nje ucula hey uzumthethisa uthi uhlaliphi liqalile isonto manje uhleziphi uzofika nini esontweni uthethisa umuntu onenhliziyo ebuhlungu ekhalayo ethi ngicela usizo uNkulunkulu ophilayo. Angibuza umbuzo nje uyazi ngakhuluma nabanye abantu baphatheka kabi ngithi mina masifika ezulwini indoda nendoda iyobe ibhekene noLazaro wayo masifika nje ezulwini ake nawe ushumayela elivesi kaLazaro uzukhale ushumayela uzukhale uthi wabarongo nje isicebi sancisha uLazaro samncisha lesicebi sesirongo sincisha uLazaro sasirongo sincisha uLazaro bese ubuka ukuthi bangakho uLazaro ohlangana nabo wena each and every day ubancishayo. Ngathi mangifunda leyo verse ngafunda ukuthi umntakambe walo even nephara malicela imali lithi lambile mangilinikeze ngoba ngenzeka ube uLazaro engibhekene naye lowo. Ake ngikutshene enye into kumele sikhulekelane kuyo njengebandla likaNkulunkulu ukukhulekisa abantu abanezingane ezikuma drugs. Uma ibandla like laMesikhale lakhulekisa le ingane ngoba ama drugs agcwele umhlaba wonke and adliwa izingane zabazalwane. Izoba nzima into yokushumayezana ngoJohane sishumayezana ngoJohane nezimbonakaliswa eziwu7 singazange siya kwingqikithi yokuthi kunomama okhalayo la okhaliswa ingane yakhe edla ama drugs each and every day kunomama okhalayo okhaliswa ingane yakhe edla utshwala singakaze sisho nje before sivala inkonzo ukuthi ake sikhulekele abazalwane abanezingane ezisemajointini sihlanze ijiki la zikhona ilamandla evangeli evela khona
amandla evangeli avela uma ibandla lishushiswa, uma kuvela lezi zinto manje zokulingwa kwakho, impilo yakho ilingwa, yila kuvela khona amandla amakhulu evangeli. Lento ngikutshela, awuthi ngikutshele ngikuyeke yokuthi lento ocabanga ukuthi kude iseduze nawe, lento ocabanga ukuthi yenziwa zingane zakwamakhelwane ezakho ziyayenza zisayifihlile. Lento nje oyibuka kwamakhelwane uze nawe uthi hey ngifundisile, hayi ngashaya zithi le ingane zakho ukubuyazi bamaselele ehonqa siphuma ngamafastela. Ngathi komnye umncwabo ngathi okuyazi kunabazali abathandazela ukuthi akungcono ingane zamazikholwa. Kube khona bathi akungcono ingane zami zonke ziyakholwa. Ngoba lezi ezikholwayo zikhohlakele zikholwa. Zishiya zingawachithanga amanzi zikholwa. Zishiya zingaphekanga zikholwa. Zinenhlamba zikholwa. Wazabantu bami zenza yonke imigilingwane zikholwa. Azathi umzali hayi ngcono kwayile ngakholwa ngoba ngiyazi bayikholwa kunale yami enza imikhuba ikholwa. Amen. Ushone phi namhlanje? Sizofika la khona esiphumelo bala ngevangeli ukuthi ivangeli liwubula kwababhubhayo, kodwa kithina sisindiswa lingamandla. Asikwazi ukuthi lingamandla singaqalanga ukuthi liwubula kwababhubhayo. Liwubula namanje, liwubula. Bonke abantu abamukela ivangeli obula namhlanje banezinto zabo. Kube khona abamukela ivangeli lokuhlakanipha namhlanje bayizinto abangazazi nabo babazinto. So I sent a messenger to them with this reply: I am carrying on a great project and cannot go down. Why should the work stop while I leave it and go down to you? This is a great project. Lento esikuyo lo msebenzi esikuyo iproject enkulu kakhulu. Oh bazalwane bami, lo msebenzi esikuwo okwakha impilo zabantu iproject emangalisayo. Ngoba uma sike salishumayela kahle ivangeli ngisho noboshwe ejele uyakhululwa.